Amen. Makubeni nathi, makube kithi umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu naseNkosini yethu uJesu Kristu. Amen. Ngibonga-ke uNkulunkulu ukunginika ithuba lokuba ngiqhubeke ngikhulume izindaba ezinhle, izindaba zikaNkulunkulu. Amen. Ngibonga-ke uNkulunkulu wami ngesikhathi sonke ngani, ngenxa yomusa kaNkulunkulu esiwuphiwe sonke kuKristu Jesu. Amen, bazalwane. Ngithanda nje ukucacisa la ukuthi inhloso yami nje intshisakalo yokukhuluma iy'ndaba zikaNkulunkulu njengoba zinjalo. Angenzi-ke isipishi. I'm not a philosopher. Angisiyi-philosophist, angisiyi-theologian. I'm a disciple of Jesus Christ. Daniel Malinga isibongo, umfundi wenkosi, ibandla lenkosi Kristu, i-Church of Christ, ibandla lenkosi, ngihlala eThwathwa. Hhayi ukuthi ngimele iThwathwa, kodwa ngihlala eThwathwa njengesisebenzi senkosi enkosini. Umusa lo kaNkulunkulu bazalwane siwuphiwe kuKristu Jesu. Amen. So-ke angimelanga muntu, angikho phansi komuntu, ngiphansi kwenkosi, ngiyisigqila senkosi uJesu ngenxa yomusa kaNkulunkulu. Akukho umuntu ozovela athi ungibekela imigomo ukuthi ngabe ngenza kanje, ngiqele kubani. Cha bazalwane, inkosi uJesu iyinkosi yakho konke. Thina-ke esiholwa umoya wenkosi, uma uqonda-ke lo moya wenkosi mzalwane, angeke ulawulwe umuntu, uphinde ulawulwe umoya wenkosi. Ngiyethemba nje ukuthi ngenxa yokonakala nezwe ngendlela eselenza ngalo, ligcwele abafundisi, ligcwele abobhishobhi, azibiza ngamagama amakhulu. Ayangithusa amagama abobhishobhi, pastor, abaprofethi bayazibiza, kodwa balibalekela iqiniso likaNkulunkulu. Manje eyami intshumayelo, njengoba sengiqaqisile ukuthi cha mani, angenzi isipishi, angi-invite muntu ukuthi angilandele. Noma-ke ungakhomenta, abantu kufanele balandele inkosi uJesu. Kuwumsebenzi ekumele bawenze, bakholwe enkosini uJesu ukuze bamukeleke kuNkulunkulu, ngoba yilokho uNkulunkulu akuthandayo nakuthumele ezweni ukuba kwenziwe. Wasipha uJesu inkosi yethu ngesihle ukuthi silandele yena. Ngaphandle kwaJesu ngeke umbone uNkulunkulu. Amen. Angenza isipishi, uma ungibona online wazi ukuthi hhayi uMalinga ufuna nje ukukhipha iqiniso, ngoba nala ebandleni sekugodlekile selonakele nalo ibandla, kwahlulelwa kuyoqala endlini kaNkulunkulu nalo ibandla abazalwane. Ngisazokhuluma izinto ezenzakalayo, ibandla ligxeka amasonto, kodwa siyalimesha, siyawamesha amasonto. Sekusele nje thina into esingayenzi yile kuthiwa i-Thanksgiving, noma bayenza ngasese nokuhlephula isinkwa, sizogcina sikwenze. Kufanele kusitotshwe kungakafiki lapho egameni lenkosi uJesu. Ngicela abazalwane bayilandele iqiniso lenkosi uJesu, sikhululeke enkosini. Asikwazi ukuba igqila zabantu siphinde sibe igqila zenkosi. Khetha mzalwane egameni lenkosi uJesu. Amen. Njengoba sengishilo, enye intshumayelo yami angeke ngikushumayelele okwemzini wabantu, angeke ngikushumayelele okwesontweni labantu. Njengoba isho umbhalo ithi uNkulunkulu akahlali. emathempelini akhiwe ngezandla zabantu. UNkulunkulu akahlali emasontweni abantu. UNkulunkulu akahlali emabandleni abantu okuzenzisa, ngoba amazwi kaNkulunkulu amanye abawafuni abantu, bayawathiya. So-ke nami angiboni ukuthi lokhu engizokukhuluma sengenzela abazalwane uma babona bazi ukuthi lokhu engizokukhuluma okunye ngeke ngikukhulume emabandleni nasey'ndlini zabo, kumele ngikukhulume kwi-platform athi uSolomon meyakha ibizwe ngokuthi ibhesituli, abanye bathi ipulpit. Alikho igama elithi ipulpit eBhayibhelini, lokho kufanele siqaphele bazalwane. So-ke ngeke usebenzise iy'nto zabantu ukhulume ngokukhululeka, ngeke ukhulume ey'ndlini zabantu ukhulume izwi likaNkulunkulu ngokukhululeka egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngike ngithi ngenza ividiyo, indodakazi yami ya-advise-a nomntwanami ubiza omncane wathi no, ngoba thina bazalwane hheyi amaKrestu sibade ezweni ngoba siphiwe iy'phiwo ngenkosi uJesu abapostoli. So indaba siyibeka njengoba injalo, asifani nabo abafundisi bama-15 minute. So-ke manje bathi abantwana zama ukuthi baba ividiyo yakho ibe short, at least uzoba ne-space ingabi longer than i-hour. Eyi, ngena isiprofetho-ke sakaSolomoni wathi hheyi, uSolomoni wathi ukuphela kwendaba kungcono kunokuqala kayo. Nami ngizongibekezelela la ngakhoni khona, engenzi kahle khona, ngizoloku ngakheka ngize ngijwayele, kodwa-ke mina ngisumuntu we-ground, ngumuntu nje oshumayela izwi likaNkulunkulu. Anginandaba ukuthi abantu bathathu bane, ngiyashumayela nje, angenzi isipishi njengoba ngila, ngizoshumayela egameni lenkosi uJesu Kristu, amen. Ngaphandle-ke kokumosha isikhathi. Sizokhuluma la indaba eshisayo. Athi umprofethi u-Isaya, ngizayibiza incwadi, angifuni ukuyibiza ngingakangeni endabeni, kodwa uma umuntu ekhuluma makakhulume njengamazwi kaNkulunkulu, kuzobonakala ukuthi akakhulumeli yena, ukhulumela into ayiphiwe emele ayidlulise, ngoba intshisakalo enginayo ukuthi cha mani, izwe ligcwele abobhishobhu nabafundisi, kodwa iy'ndaba ezibalulekile abay'thinti. Kungizwisa abahloni mina uma ngibona umzalwane kuthiwa uye ekhanseleni. Manje sizoyikhuluma le ndaba. Ithi ngiyifunde-ke le ndaba, kodwa ngiyokunika ivesi, ngizakunika ngoba kunendaba ekumele sikhulume ngayo. Uthi umprofethi, ukukhetha kwabo ubuso kuyafakaza ngabo, benza izono zabo obala njengeSodoma, abazifihli. Maye kuyo imiphefumulo yabo ngokuba bazenzela okubi, benza ukukhetha kwabo ubuso kuyafakaza ngabenza izono zabo obala. Amen. NjengaseSodoma. Nikhumbule-ke lapha kuGenesis 18:19 mhla ingilozi kaNkulunkulu zifike eSodoma kuLothi, amadoda amadala namancane aphuma ahlasela umuzi uLothi awayehlala kuwo angakalichithi uNkulunkulu. Athi kuLothi, sikhiphele la madoda lawa angenile la endlini yakho, sifuna ukulala nawo. Amen. Manje-ke bekusobala-ke ukuthi manje ukona ububi, ithi ububi besebenza izono bani. Namhlanje sizothinta le nto engizokhuluma ngayo ngenxa yama-radio station nama-T_V nalabafundisi ababavumelayo ukuthi bashumayele ngoba bayazi ukuthi iqiniso angeke balikhulume. Bakhetha ubuso, bavuna lezi zinto abayikhulumayo obala. Uyabona uma kuvela indoda e-TV, noma ngabe uprofesa, noma ngabe mkhulu kangakanani, athi yena mina ngifundile ngahamba ngayofunda ukuthi noma isidoda sendoda okanye isitho somuntu mina ngingasiguqula. Bababize-ke baba-interview-we, babanike i-platform, bakhulume. Angikugxeki lokho ngoba nabafundisi bethu abagxeki lezo zinto. Mina ngithanda ukuthi sikhulume ngezwi ukuthi lokho kuyini emehlweni kaNkulunkulu. Amen. Indaba-ke esikhuluma ngayo, bavuna izinto zomhlaba bazifake ema-TV, kodwa uma ungangena wena e-TV uthi ushumayela ngobufebe nobuphingi, bathi hhayi. Uhlaza lo muntu. Now, what is not biblical, unga-criticize, but what is biblical, awumelananga nami, umelene noNkulunkulu qobo lwakhe. Ngifuna ukushumayela izwi likaNkulunkulu without fear, without favor, without prejudice. Ngokungakhethi ubuso, ngilikhulume, ngithinta, angiyoshumayela njengoba ujwayele ukushumayela lezi zinto ezizinika amagama angabafanele. Thina singamina ngumfundi wenkosi yesizwe, lithi ngumfundisi, ngumfundisi, ngizokwamukela ukuze abantu bamhloniphe uNkulunkulu. Kodwa ngingomncinyane kuthiwa ngumfundi, ufunda uJesu, umfundisi uJesu. Amen. Indaba yethu-ke ila ku-Exodo, ku-Deuteronomy 23 verse 1. Deuteronomy 23 verse 1, sizofunda-ke ngeyihumusho maybe 4 5. Uma umusa wenkosi uphezu kwami, ngoba kufuneka isandla, umoya wenkosi ube phezu kwami, ukuze umoya wami nomoya wakho uhlangane, ngoba singabe umoya munye, sawuphiwa uNkulunkulu sonke. Ifundeka kanjena-ke Deuteronomy 23 verse 1. Ukhumbule mzalwane ukuthi ngithe kunabantu abahlubuka uNkulunkulu baze bahlubuke nemvelo kaNkulunkulu, banikwa ama-platform. Cowards yabafundisi, they don't tackle this issue. We will tackle it and hear what the word of God says. Verse 1. Olimele emasendeni noma enqunyiwe umphambili akanukungena ebandleni likaJehova. Olimele emasendeni noma enqunywe umphambili akanakungena ebandleni likaJehova. Usitshintsha kanjani isitho? Uzovela e-TV ukhulume free, uphiwe i-platform. Bakhona abafundisi bangaphikisi, lithi nali iBhayibheli baliphethe, nami nali ngiliphethe, lithi olimele emasendeni noma enqunywe umphambili akanakungena ebandleni likaJehova. Another translation, isiZulu 1893 ngisitholile, sifundeka kanje. IsiZulu lesi ngithi isiZulu sabantu abadala, amazibulo enkolweni, ibukhali. Isahluko 23 verse 1. Olimele emasendeni noma enqunyiwe umthondo makangangeni enhlanganweni kaJehova. Inkolelo ne-flu bazalwane, amen. Olimele emasendeni noma enqunywe umthondo akanakungena ebandleni likaJehova. Yavela-ke indoda e-TV iziguqulile ubulili. Iyazisho. I was a man, now I am a woman. Well, I don't criticize. Some say I can do whatever I want ngomzimba wami. Masuwakho umzimba ufunde i-First Corinthians chapter 6 ithi imizimba yethu izitho zikaKristu. UNkulunkulu usidale njengoba sidala, njengoba adala owesilisa wamdalela owesifazane. You confuse your gender. Sifunde, like I said, ngizozama ukuthi ngikhave ihumusho ukuze le nto ingene nawe uyihlalele ekhaya. Olimele emasendeni nonqunywe umthondo makangangeni ebandleni likaThixo. Usika kanjani lapha? Before ngiye esilungwini ngifuna ukuya eseSwatini, ke ngiye eSwazini, ke ngiyeMaswazini ngizwe amaSwati ukuthi azizwa njani lawo akholwa nawo uNkulunkulu ngale ndzaba. Deuteronomy 23, kwehlukaniswa nebantu basemakati isihloko leso. Verse 23, verse 1. Kude indvodza lephakuliwe noma lenempipi lojutshiwe leyawungena ebandleni laSimakadze. Abasinike nathi i-platform ema-TV. Ithi inkosi uJesu lapha kuSambulo 3 ithi isho kubo labafundisi ithi awubandi awushisi. Ngifisa ngathi ngabe uyabanda noma ushisa. Ngalokho ngizokukhafula ngikukhiphe emlomeni wami ngoba le ndaba zami awuzikhulumi, awushiseki ngaphakathi. Lithi iBhayibheli lapha kuJohn chapter 2 uJesu wangena ethempelini wathola kuthengiswa mani kwenzeni into mani, kodwa abantu bakhonza uNkulunkulu. Wakhahlela ukuthi uJesu wabheka wagomboqela amatafula, washiseka ngaphakathi njengoba nami ngishiseka ukuthi kufanele izwi likaNkulunkulu likhulume. Labo abathola ama-platform kufanele bakhulume, but abakhulumi. Ibandla laKristu vele ngeke balamukele ema-TV nasemarediyweni yabantu. Uthi uJesu kuJohn chapter 5 bangakholwa kanjani badumisana babodwa, babizana ngey'hlobo nangamagama nangama-pastor, hey pastor zibani bani, pastor zibani bani. Do you know what it means to be umfundisi? Did you go through what Jesus Christ went through? Did you go through what the apostles gone through? Did you go through what the prophet gone through? You have been given a full bread. which is baked, ready to be distributed, but you do not distribute. Wena uyayikhetha bese yini ngishisa ngayo. Kuthe indoda lephakuliwe noma lenempipi lojutshiwe leyawungena ebandleni laSimakade. 1 uNkulunkulu uma ekudalile izovela la eBhayibhelini, sizokhuluma just ngifuna ukuseva isikhathi ukuthi ingabi yinde kakhulu. Ukudalile waba wesilisa noma waba wesifazane. Uma kukhona isitho ozalwe naso, Jeremiah chapter 1, siyeke. Why go to counseling? Huh? Ungabuzi uNkulunkulu. Owesifazane wayenomopho. Ngabala iminyaka ngazi 14 years. Lithi iBhayibheli wabhadala. Kwaze kwaphela imali abhadala ngayo. Afuna ukuphila azange aphile. Wafika umnikazi womzimba onguJesu. Kwaba khona ekhuluma phakathi kwalo yathinta umphetho wengubo yale ndoda u-Ezekiel chapter 44, isambatho, thinta isambatho sale nkosi lo mnikazi womzimba, kwanqamuka, kwanqamuka. Now wena uma unesitho esingekho right, odalwe naso, angazi asikho right kanjani kodwa udalwe naso, uzofa ilama-advice walabantu ama-scientist. Yebona la ezwini kaNkulunkulu, uNkulunkulu mkhulu undlula i-scientist. Mkhulu, mnikazi womzimba. IBhayibheli wamdala umuntu ngomhlabathi wambeka la, waba yithunzi la nje. Waze waphefumula umphefumulo wakho waphila. Cabanga ukuthi wena angeke akusize uNkulunkulu. Uye ebantwini abarong, benze i-experiment ngayo. Kangakanani-ke wena voluntary ufuna ukukhipha isitho lesi uNkulunkulu akudala naso. You hypocrite, ufuna ukukhipha isipho lesi isitho uNkulunkulu akudala naso. So where did you get that advice? Bani odlale ngawo? Olimele emasendeni noma unqunu umphambili okanye unqunu umthondo akayikungena ebandleni likaSimakade. Utshintsha izitho zakho. I'm not speaking about the 40-year-olds and downwards ngoba basa experiment. You know, when you look at our children these nowadays, ngenxa yalabafundisi bobishop mbumbulu, abanye bangama-gay, abanye bangama-homosexuals. It's a fashion kulabantwana laba. To be a youth today is to be under a lot of pressure. Nabo bamangele ukuthi awu nabafundisi manje nabazobangisana nathi, Nabo babangisana nathi. Ntombazane igqoke ibhruku ilibeka la ne-boxer iyaveza. Nabafundisi nabo babhizi bayashumayela. Jesus Christ is our Lord. Babona ukuthi it's fun and it's dangerous kubo. New King James. Those excluded from the congregation of God. I'm still at Deuteronomy 23. Verse 1. He who is emasculated by crushing. Hey, King James ungenza. When they cut, they cut, they cut. They say, what is this? Say, these are the two balls. They say, crush them. Because they cutting. Crush them. Hey. Yangikrasha. Crushed. He who is emasculated by crushing or mutilation shall not enter the assembly of the Lord. Even in this world, you confuse your gender. This world will judge you, even the toilet itself will judge you before you go to the kingdom of God. You try to enter the kingdom of God, the toilet will judge you. I'm not judging. The toilet will judge you. You try to fiddle with God's creation. Ubamba lapha uNkulunkulu angakuthuma ngakho. A new translation, New Living Translation. Yeah, let's read New Living Translation. No man who has been castrated or whose penis has been cut off may be included among the Lord's people. For whatever reason. No man has been castrated or whose penis has been cut off may be included among the Lord's people. You stand there, you get a time to be interviewed, you talk rubbish. I have a science, a true disciple of God will not submit to science. They might do what they do. We might drink grandpas and lesbians. You know why? Because before we became Christians, we've been accustomed in drinking these disciplines and all this stuff, but it was not like that in the beginning. But once you become a Christian, I don't say you don't drink discipline. I don't say you don't go to the doctor. But watch science when it says, you man, you can become a woman. I can ngizoguqula isitho sakho sibe ngesomfazi. I will crush the balls, not the egg, because I don't want to say something. It's not the egg, it's a two balls. Some have one. Amen. Now, science says it can change. The Bible says you will never enter the kingdom of God. Ngeke ungene ebandleni likaSimakade uma uphakuliwe noma unale mpipi lejutshiwe leyongena ebandleni likaSimakade. Mpipi ususeni ngifuna ukuba umfazi ukhulume e-TV, a woman, no, remove the breast, I want to be a man. Now what happens? Because nature will judge. How do you close the pipes When you were a woman and you turn yourself into be a man, and then your period, what happens to those things? Hmm? You come a big full of rubbish, because if you read, I will read as time go. Follow me, follow God, don't follow me. I will teach, because my teaching is going to be different. It's not a speech, it's a preaching. Deuteronomy 23. Let's go to we still sisesela. Amen bazalwane. Sengikhulume kakhulu ngesilungu, mthetho wami bengingafuni nje ukuthi ngikhulume kakhulu isilungu, ngoba nalaba abantu, these con artists called priests and pastors and bishops, banikhona nge-English. Manje-ke bakhona abashumayela iqiniso nge-English. Mina I want to cater for abantu bakithi abamnyama, ukuze nizwe kahle lento ethi olimele emasendeni noma onqunywe umthondo akayi kungena ebandleni likaSimakade. Leviticus, now I'm giving you the backup for the words. We are not moving from Deuteronomy 23, because inkolo yakhiwe phezu kwesisekelo sabapostoli nabaprofethi, uKristu Jesu uqubula kwetshe ligumbi. Now we are here, umprofethi uMoses. Leviticus 21 verse 20. Let me read 20, then ngizobuyela lapha ku-18 because I see something. Noma, I think I should read this. Ngicabanga ukuthi ngcono ngiyifunde. Athi ngiqale ku-verse 16 ukuze ngizwe kahle ukuthi bakhona abadalwe uNkulunkulu ngendlela yakhe, njengoba enguSimakade, enguNkulunkulu. Verse 16, uJehova wakhuluma kuMose wathi, isho ku-Aroni uthi umuntu wenzalo yakho ezizukulwaneni zayo oyisilima makangasondeli ukunikela ngesinkwa sikaNkulunkulu wakhe. Eyi, isikhathi siyangishaya bazalwane. Ngokuba umuntu oyisilima akayikusondela, impumputhe noma unyonga noma onekhala eliyisicabha noma ozitho zakhe zingalingani, abadalwe uNkulunkulu angabanikanga ukuthi bangene enkonzweni banikele. Remember, uNkulunkulu ufuna izinto zakhe, akabachithi. Ngokuba umuntu oyisilima akayikusondela, impumputhe noma unyonga noma onekhala eliyisicabha noma ozitho zakhe zingalingani. 19, noma umuntu ononyawo olwaphukileyo noma onesandla esaphukileyo. Verse 20, noma onesifumbu noma oyisichwe noma onomlanga esweni lakhe noma onesithembuzana noma onomuna noma oyisilima ngamasende. That's where we are now. Noma oyisilima ngamasende. Let me read ke, because sicale ngamasende. Ithi ngifundela izoba short, ngizokwazi ukugcina isikhathi because ngifuna ukuthi isikhathi sami sihambe kahle, sibe nice. Ngithe noma oyisilima ngamasende. To be easy for you, it's Deuteronomy chapter 20, I mean it's Leviticus chapter 21. You can read ku-verse 20, izokutshela, but ekugcineni kwe-sentence ithi noma oyisilima ngamasende. This is God creation, akabaqedi. They were born that way. That's what Jesus said. They were born that way, which means if they were born this way, uma ngabe bazalwa banje, abazalelwanga nabantu ukuthi ungaba abazalelwanga ukulalana i-sex, ukuthi noma ungaba-forced, and it is not easy ukuthi laba bantu babone. And usuke ungathembeki uma uke wambona wakhuluma ngaye. Imagine-ke uma umu-advise-a ukuthi akathathe umfazi, uthi uJesu wazalwa enje kwasesiswini, kangakanani wena ozaliwe usuyobona i-counselling, sebabona insumpa, impipi, insumpa eceleni ibekwe uNkulunkulu. Sokuthi wena no, le nsumpa le angiyifuni, isikeni. Awazi le nsumpa le ibambe the whole body. You cut the thing, then umzimba wakho uhlala uyo-discharge right through, uyoze unuke. Come to me, I will advise you that there's nothing wrong with you. Leave that nsumpa alone. Hypocrite. You are not sick at all. You were born this way. See my time. My time is not right. I will explain these things. I will break it and break it and break it for you because this bread is already baked. It needs breaking and breaking. I will do that. But my time is not right. Now let me read verse 20 in English. Kule, like I said, isikhathi esincane. Leviticus 21, verse 20. We try. Oh, le isiZulu. Okay. Nome it's what? Nome lonamasense lalimele. Yezwa bazalwane. Onamase onqunywa phambili, olimele emasendeni noma enqunyiwe umbambi akanakungena ebandleni laNkulunkulu. Lana-ke ku-Leviticus 20:21, you will read now ekhaya. I'm just giving you i-foundation. Umuntu uzothi iBhayibheli elingaka ngizoliqala manje, I'm helping you ukuthi sungalifunda the whole thing ukuthi uyithole le nto ukuthi I'm trying ukuthi ngizincede umuntu la o-confused ngesito. Ingqondo yakho ayikakhulu ukuthi isamukele lento, mhlambe uphuma sowuse-stage-ini se-pubic, bathi pubic ukukhula, mhlambe menstruation, umntwana wentombazana u-confused. No, you are not grown enough ukuthi ungacabanga ukususa lento. You don't understand. Wait for God. Ubani umnikazi womzimba? Ubani umnikazi womzimba wethu? Akusiwo uNkulunkulu? Hmm? Akusiwo uNkulunkulu? Uyolalela umuntu athi hayi, you can become, uyazi wena uyindoda enhle, ushoda njengekhekhe. Uma ungafaka ikhekhe you are a woman, ufake namabele you are a woman. Ulimele emasendeni unqunywa umpipi, awuyongena embusweni wezulu. Ufana nomuntu othi umzalwane usayine ukuthi nakafa a-cremate. Loyo muntu ukukholwa kwakhe is empty, akumsizi ngalutho. Verse 20. And no eunuch, abayonikela endlini kaNkulunkulu. No eunuch. And then ke sizoyi-explain indaba yama-eunuch because I hate rushing, but let's rush anyway. Matthew 19. Verse 12. Matthew 19, verse 12. I'll be short, but let's hope this goes through. I am fighting here for people who were born with a confused gender, or a person who, when he looks down, he sees different things. first thing comes to mind is that how will I deal with this? How will ngizokwenzani nginezinto ezinje? You were born that way. Wait for God. Follow me. Follow God is using me to comfort you. You don't need to tell people. Only your parents know. When you see njengomfazi waseSamariya bathi ubemela bonke abesifazane bayokha amanzi, kukhona into ebebambhula ngayo, bese-ke nasebakhile uyaphuma uyakha. Unomuntu emsebenzini or esikolweni, naniphumile ngesikolo, akashawi nani nonke because indlela adalwe ngayo i-confuse what it says here. Jesus said, for there are different reasons why men cannot marry. Some because they were born that way. This is our Lord. This is our King. People, some people are not born to marry. They are not born to be laughed at, made fun of. They were born, bazalwe benjalo. If you have something, unento emzimbeni wakho ehlukile, uyobulawa ukuthi uyobona i-counselling, bese bakutshela ukuthi there is a doctor yase-Australia, but he wants 1.6 million to remove what God has created. He takes that 1.6, he tries to remove the thing, you die. Your 1.6 is gone. Don't be a fool. Olimele emasendeni noma enqunywe umthondo akayikungena ebandleni likaJehova ngoba ubhoreka kabi. Uyodlala ngamasende, uyodlala ngompipi, into ebuhlungu kanje. Bakushaya ngebholo, ngeke uhlale ungabambi wena usofuna ithi leli lami lesilungu, who is crushed. He who is emasculated. Emasculation means to be deprived or to be deprived of the ability to be a man in a woman. By crushing or mutilation. Uyabona ngathi ngiyabona bakusika uyindoda, bajabulile benza i-experiment, but nabathi basika babambe le nhloko yamasende, bathi lapha ngamese bayithathe le nto bayibeke lapha etafuleni, bathathe ihamura enkulu bayithi bayi-crush-e. Wait for God. For there are different reasons why men cannot marry. Some because they were born that way, others because men made them that way. And others do not marry for the sake of the kingdom of heaven. Let him who can accept this teaching do so. Kuney'nkonzo-ke kakhulu endulo babafosta babasika-ke, but not today, but not today. But people benza izono zabo bala njengaseSodom neGomora, ngoba abafundisi bakhona they are a bunch of cowards, wannabe celebrity priest. Pastors, bishops, they don't want to talk about this because people will walk out of their church. And if you talk about this in their church or in their home, they will hate you. Thanks to the pages of like the YouTubes and all this. Maybe ke bazawucomplaina, but it's biblical. You will not challenge me. Mina, I will not give you a response if you challenge me. You challenge God direct. It's biblical. Don't ask me why did I read this. Ask God, why did he let me read this? Because if he didn't want to read this, I wouldn't even be speaking about it. So shut up. Olimele emasendeni noma enqunywe umthondo akayikungena ebandleni likaJehova. He who is emasculated by crushing. Eish, yabona le gama elithi crushing. Bavele bawabe laba bathatha i-5 pounds amusha, angisho awasasebenzi. Bawashaye amaqandanyana lawa vithize. Uvuma le nto le uyindoda. Nowesifazane nje uvuma uyofakelwa into nje. Kusayoya ku-trial. Hheyi, yabona abazali, le ndaba yompipi ibuhlungu. Angisuwumama, angizazi zabomama, but hheyi, le nto ithatha isikhathi ukuphola. Lapha kuGenesis 34, because ukusoka kweza no-Abraham, wasoka yena mdala nabo Isaac abe naye isivumelwano sakhe noNkulunkulu ngaleso sikhathi. Lapha ku-34-ke uJakobe-ke indodakazi yakhe yafika ezweni, babafika ezweni laseKhanani, noma ngenza iphutha mzalwane, ngingumuntu kodwa ngizokutshela into nje eyiqiniso. UDina waphuma ukuyobona amadodakazi alelo lizwe, and then kwathi-ke uShekhemu wamthatha indodana yenkosi yalelo zwe, walala naye ngenkani, wase sekalala naye sekathi uyamthatha uyamlobola. ULevi, izizukulwane zakaJakobe, uLevi noSimoni bakhuluma ngobuqili nalamadoda, bathi hhayi, angeke sinike udadewethu ningasokanga, ngakho hambani niyosoka, and then kuyenza ukuthi nasenisokile bese-ke siyaninika udadewethu. Ithi ngempela azange ilibale le ndoda yasoka. Ithi iBhayibheli emva kwe-3 days basesesebuhlungwini, le two yangena ngenkemba, angisho babuhlungu abakwazi ukulwa, angisho ngizama ukuchaza le ndaba yompipi ibuhlungu, ubuhlungu umpipi after 3 days basesesebuhlungwini. Ngithe uGenesis 34, you can read it home. If maybe I'm wrong, you can write and then yeah, you can comment, then I can fix that. Wangena bawuqeda umuzi nyo, wawulimaza. Amen. Now ngenxa-ke yesikhathi, uma ngabe udalwe nesitho ongasi-understand, linda uNkulunkulu uzawukhuluma nawe nami mhlambe ngomlomo wami, but there's nothing wrong. Khumbula ku-Exodus 4, uNkulunkulu methi uma uMose, uMose uthi yena akwazi ukukhuluma, bakhuluma uNkulunkulu waze wafika la ethi kuMose, Mose, ubani owadala umlomo womuntu? Ubani owadala impumputhe? Ubani wadala isiqhwala? Ubani wadala umuntu onyonga? Uyimi lo Nkulunkulu. So hamba la ngikuthuma khona, ungathi akwazi ukukhuluma, ngizoba nomlomo wakho lo mlomo kodwa wenziwe yini? So now udalwe uNkulunkulu. That's what I'm trying to tell you. Ungaze ulimaza amasende, unqunywe umpipi, udayi ngoba umpipi wami umncane. So kanti wena wadalela ukuthi uzofuna ixofu na? People are not born for sex, man. Not all are born for sex, man. God takes care of the body. That's First Corinthians chapter 6. God provides for the body because our body belongs to God through Christ Jesus. Makholwa kanjani lawo aya ku-therapy? I have a nsumpa there. There is your nsumpa. It's not the therapist nsumpa, man. Come on, mzalwane. It is your nsumpa, insumpa yakho ivelele wena. Hawu. Uthi uJesu kuMatthew 6 noSolomon ebukhazini bakhe wayengayifusanga imvelo kaNkulunkulu the way inhle ngakhona. Awuthandi ukuba different nawe, ube muhle, ube nomuno nje we-6, ube na-12 muno. Come on. Because of time, ngizostopha khona la. If God allows, we will continue with this at another time. But kukhona okunye engifuna ukukudiscuss, especially preachers. Law endulo bokuthi umthetho uma uwumpristi ehlelwe isimo elele ebusuku bengavunyelwa ukungena ebandleni likaNkulunkulu. Now uma umpristi-ke kangakanani umelele nonkosikazi wakhe after 12 Saturday, Sunday after 12 or ekuseni, uthi uyandlula, uyashawa, uyambamba, uyamkhanuka, uyamngena, uyabuya uze ebandleni uzofundisa. It's a no. That's the issues we will be discussing as the time goes. It's not the law now, but ithi iBhayibheli konke okuhloniphekayo, konke okuyiqiniso, konke okulungileyo, sizindle ngakho. Let me read the last one, but ke I'm hopeful ukuthi ngalesikhathi esincane uzwile maqondana nezitho zakho. There's nothing wrong with you. The woman had a blood flow, benegazi elingastophi. Wafika umnikazi womzimba. Let me read quick, sengivala. UJesu uchazile, abazalwane. I think you should read at home Matthew 19 verse 12. Now ngizofunda quick bese ngiyavala ngenxa nje yesikhathi. Angifundanga nangesiZulu lapha ku-Matthew 19:12. Let ngifunde ngespeed because it's very important ukuthi ngifundele abantu bakini. Uthi uJesu-ke, ngokuba kukhona abathenwa abazalwa banjalo. You cannot expect a person who is born with a confused gender to marry. That's why we'll have children who are confused. Bezele banjalo kwasesikaneni, kukhona nabathena abathena ngabantu, kukhona futhi abathena abazithene ngenxa yombuso wezulu. Ungakwamukela lokho, akwamukele. Now let's go. It was not Matthew 19 elokugcina. They're not the last because I see I've got that. Ngifunda kabuhlungu, bazalwane, isikhathi. Maybe bazangiprovide space, pray for me. Matthew, First Corinthians chapter 5 verse, no, 6 verse 9 uthi, kepha kanazi yini ukuthi abangalungile abayikudla ifa lombuso kaNkulunkulu na? Ithi iBhayibheli ningadukiswa ngabantu abayizihlobongi. Amen. Abantu abayizihlobongi nabesilisa abalalanayo. In other words, if utshintsha igender or ngoba confuse igender, uma umuntu uNkulunkulu amdala waba wesilisa alale nabesilisa, this is what we are talking about. Udisregard what God has created, a man and a man. Now let me read it in English ukuze or abayi kulidla ifa elingumbuso, njengoba ngiqale kwasekuqaleni, umbuso kaNkulunkulu. Now let me read it in English. Before I close down, I said First Corinthians chapter 6 verse 9. Kunelento le yes, no, First Corinthians chapter 6. Surely you know that the wicked will not possess God's kingdom. Do not fool yourself. People who are moral, or people who does this wicked thing of changing of gender. I open with people who will not enter the kingdom of God, Deuteronomy 23. I'm closing with this one. Ngivala ngaleli ukuthi abantu ababi abatshintsha izinto zabo, abalala nobulili obufanayo, abayikungena embusweni kaNkulunkulu. Olimele emasendeni ulimaza amasende, uma uwakhipha unqunywa umbili, awuyingena embusweni kaNkulunkulu. Unqumelana umbili. Uthi ithi Swazi lo jujiwe ujujelana umbili. Why you fiddle there? Fiddle. Hey, le nto ibuhlungu. Let me tell you something. Uyabona uma uyokhipha izinyo kubuhlungu. Imagine uyonquma umbili. Izoshaya nala you before you go there. Izoshaya nalama drug abakudrage ngawo aphele same time. You will feel the pain. You will wish you will die and God will not let you die. You will suffer. Surely you know that the wicked will not possess God's kingdom. Do not fool yourself. People who are immoral or homosexual perverts. The word pervert, I'm going to study it. I'm going to look it through the dictionary because there's something this I want. Once people start to be perverts, like in Sodom and Gomorrah, yonke i-community, amadoda amadala namancane afuna ukulala namadoda ayi-two, afuna ukuwavithisa. That was sexual perverts will not enter the kingdom of God. Grace, peace, and love from God be with you all. Musa wenkosi yethu Jesu Kristu mawube nani nonke, bazalwane.